Ushimile baba. Lalela mfethu. Ukushima kushimile. Akushimile. Uyandazi. Kuyabhubha. Yebo baba. Kwale ngane nje lapha kwaSulaje ngididisa le ngane le. Bakhuluma ngesithole. Kuyibiza ngapha mfethu. Mfethu intokozo la. Ngane le. Awu kodwa Dudlu mama. Awu mama baba. Awu, khuphuka bafo ungangenzi isidingo. uNkulunkulu uyabaza abantu bakhe. Khuphuka bafo. Kunjani mama? Ma, hawe ma. Hawe ma, hawe ma, hawe ma. Hayi ngikrele ngezwa wena. Ya, ngathi ngikukhuluma nawe kodwa manje ngithi ngiyabona ukuthi ngathi ujahile ngiyazi. Ngijahe kakhulu ukuthi masitoli manje. Manje usembuzo. Yebo, ngizobuya ungazizwa. Hayi. Uthini baba? Hayi ngeke baba ngimthemba futhi uzobuya kodwa baba mina ngimthemba ngazi. Uthini? Uyasitolo kodwa mina ngimthemba. Uyasitolo mama. Yebo, ngiyasitolo ngithi. Yazi baba angimthembi. Konke engicela ukuyenza. Yazi mama, konke engicela ukuyenza mama. Ngicela ukuthi ungifakele inamba yakho la. Noma ifuna ngabe uhamba nawo uze ngibuthi uzobuya yezwa. Uthi ufake inamba nje ubuya le uzobuya nawo usafaka inamba yabo. Uze ngibuthi uzobuya ngempela yabo. Afaka inamba baba. Afake inamba baba yabo. Ngicela ufake inamba nje ubusa uhamba nawo uhambe nawo nje. Feel free nje. Yakho kwamanje. Akufake inamba uzobuya ufake inamba wena yabo. Oh, ngifica. Ngisila nje mina ngizokufica la kule. Ha. Hey! Baba. Wewe baba. Zakalani ungangenzi isidingo. Eh? Ngiqedile bafo. Unamanga wena. Wami bafo. Bafo iphi inamba bafo? Lalela into engiyenze lapha bafo. Le mali bengingayithembi ukuthi izokweza. Sengicabanga lokhu kunyama ukuthi vele ihambe. Yebo, ngifana yahlala. Yangibuza nje nale gama ukuba kodwa ngiyifake nje. Ngeke nje asayithola no. Ngeke asayithola ngempela. Hayi. Ihambe ishona le izibhibhi ngifake inamba. Uhlakaniphile kanti. Manje imithe yale izofaka inamba mase iyabuya ukuze ubone ukuthi Ukuze iyabuya. ngibuthi yabo uthe namba. Uyenza kuyakho intombi oshindayo lokho uzobona izobuya ngempela. Yabo le? Hawu izobuya. Ngiyabona. Ngiyabona. Uyandazi. Yimo bafo. Yeah. Ukuyibona kodwa le ngane. Ngiyibona njani? Sengisho ukuthi bafo ngiyaqala ukuyibona noma ingane oyijwayele mhlawumbe la endaweni ngoba ngiyaqala mina ukubona le ngane. Yazi-ke lento eyikhulumayo. Kodwa hayi asidlule lapho izobuya ingane ungamnaki lokho hayi ungamnaki kodwa musunginakisa lezo zinto wena. Ngiyabonga. A few moments later. Baba. Hamba mina. Fuadi sihlila le ngane yakho ayibona le foni. Bu. Sho manje. Uma sekuphele 4 hours sihleli. Shuleni nje mntangu yami. Wena bafowethu ungani umuntu ongamazi ifoni. Bafo mina bengazi ngani. Hayi bafana ngqondo, hayi bafana. Umuntu ongamazi ifoni uqala nokumbona. Hayi. Futhi awusenafoni. Bafo ngizomlogisa lapho wena. Usangene lokho awufani. Yotshena uma into oyenzile angiyazi. Hayi manje ungamshiyi. Eh? Fona usenafoni. Ma usenafoni. Hayi igqoko sami phela lesi ngeke. Hayi igqoko sami. Ingqondo ikhona.